Ake ngibingelele baba udokotela baba wesizwe bawujabulile umfana omuhle njengekhehla lomzukulu kaMancingesi angizisoli futhi angixolisi. Bakithi ake sikhulume lana. This is baba udokotela baba wesizwe bawujabulile. Sifuna ukunisiza ngayo yonke indlela. Sifuna ukunisiza but sifuna ukufundisa but okubalekile engakuboni kwamanye ama YouTubers ethu. They don't thank subscribers, viewers. I have to be thanking you people. Believe you me, I have to be thanking you. I worth nothing in South Africa, but you people, you are following, you are sharing my videos. Thank you very much a lot. This is today I've got a topic that says dog stick amakhizane entsha. Angikho ke lapho. Ngibeke lo mshanelo look so dirty. Yabona lo mshanelo lo. I learned about this when I was in Rumbi. I paid a lot of money just to get this broom. This broom. Yes, yes. Yabona this broom. I'm showing you this broom. This broom, ilo mshanelo lo shanele egcekeni. Lo mshanelo lo shanele egcekeni akubeke lapha eceleni. Lo mshanelo lona if umuntu ehlushwa amasela, if bengena ekhaya benzani amashangane they use that broom. Amashangane they use that broom. There's lots that I have to show you today. Njengoba zonke izinto. Yabona la. It's a gift kababa udokotela lena. You people you need to know what happened. Sizokhuluma nje ukuthi ngiyabona igift le kababa udokotela asikhipheni. There is this trophy kababa udokotela. You see this trophy? This is this trophy kababa udokotela. And then there is this. I'll show you everything. I need to show you. I must take my time. Njengisa yonke lento le yenziwe labantwana be social media. Don't undermine them. Do not undermine them. Yeah. Imi kanje nake. Here comes the motor. Yeah, here comes the motor. Here comes the motor. Yeah. Uphaphile kwala. Okay, but this is Baba Udokotela. Okay, that is why I reckon I must thank you people because I was awarded and gifted this because of you people thanking Baba Udokotela for able to trend unyaka wonke as from last year. Contesting nobody, competing to nobody, but it was not my model. I was not asking people to do this, but abantu abangibukayo, abantu abathanda i-channel kababa udokotela, they came to this resolution, to this conclusion with baba udokotela sikuphathele Nansi Mbali. Can I kiss it? Yeah, Nansi Mbali esikuphathele yona namhlanje. Ngifuna ukususa le mic le. Let me remove this mic so that you people will see. How's this? You like it? Thank you very much. This is Baba Udokotela. Yeah. Ezinye izinto we have to share it. Ezinye izinto we have to share it. Ezinye izinto ufuna singitshele. Ayike Red Bull la. Ngana semithi ngila. Bavuka ngeRed Bull nje manje. Ngiyabona umuntu ongalala ngekhaya mbona ngalento. I was at Spar in Avondale. Buying this. La eThekwini sinespa ekuthiwa iAvondale. Ngathenga lezi zinto ke nezizinto. Kuthiwa baba udokotela ukuba nje ubunekhadi lo mama lama point. Lento ubuzoyithola did angifuni ukushuthe ngamalini. You were going to be discounted. I said nah, kuyabiza kuba insizwe. Ufuna ube indoda, you pay things as a man. This is baba udokotela. Yeah, ngiyabonga kakhulu ke. Down sesingakhuluma ke manje na ke. This is baba udokotela. Nanso ke into kababa udokotela into ayiphethe namhlanje ngikuphathele umsebenzi engifuna ke ngichaze ngomsebenzi okukhipha umuntu sinento esibiza ukuthi ukulakelela umuntu ohamba icala but usuke engalenzanga usuke esukelo. This is baba udokotela. March there is a trip go March eya eMozambique. There is a trip go March eya eMozambique endaweni yaseZavara. Ezavara usuku suya ngaseNyareme.
usukusuya ngoba i-toll gate yakhona yaseNyarimo usukusuyibona lapha ya but mina ngizophelela leZavara iZavara ke angithi ngiphethe umabhebeza wemali abantu siyabageza ngomabhebeza laba abangenayo imali siyabageza ngomabhebeza sibageza ngomabhebeza mase kuzothi lo othi unemali siyamnika umabhebeza asetshenziswe ngawo mase kuzothi lo othi unemali imali yangempela siyamnika umabhebeza ahambe nawo abe nomabhebeza wakhe anikezwe amaqiniso afundiswe ukuthi esikhatini esingaka afuna uthathe usolwandle umabhebeza uhlala olwandle uhlali kwakho esikhatini esingaka afuna uyakalela ukuthi esikhatini esingaka uhambisa olwandle esikhatini esingaka uhambisa olwandle ngoba awuhlala endlini uhlala olwandle umabhebeza uhlala emfuleni umabhebeza uhlala edamini umabhebeza lapha na ke kunomabhebeza ke amasiko nemithi yakhona kunezinto futhi eziphuma olwandle engathi ziza ngama jellyfish muzibuka lezi zinto ufuna uzithathe zihlanganiswe isebenza kayo umabhebeza ngoba lana kumabhebeza sizosiza abantu kufuna nje umuntu mina osedecide not a child person osedecide mase ngemsebenzi wakhe ngisho ukuthi ke njengoba ngihamba ke lapha we have planted what they called ubaba udokotela work according to recon. I normally prefer that wherever that I'll go, I'll plant pet finders first. We have to plant pet finders who will run the floor for us. We need people who will be there as labor agents so that they'll tell us exactly lento siyakuyona iyenzeka yini. Now I know eZavara ukuthi lento iyenzeka. Kalondlela kuba kudokotela babesizibojaba mfana umdleje ke umzolo amancisa ngeso ukuthi ngixolisa uyakhona ke for that augmented paper ayikongela isingisi konje bese ngene augmented awunayo ugaxe ibhayi unokufenya ngalo neziphandle egcina ay madada ke niyabulala ngitsini niphuwa nihlala imbuzi kuphela nishise ibuke emnyango ngishilo niphuwa hayi imani kancane ngani yami imani kancane ehlisa umoya yabona ubuka la wena ubuka la yabo la sithule sibabinto zethu sikeke udlala ukuhlupheka umhlaba la esikona ehlisa umoya ngani yami ehlisa umoya yabona nje uphuwa kangaka nje King Parker the king akusebenzela abantu laba baqashula iziphandla lezi bafaka edamini lapha baphume sebephethe makhanda truly speaking yena nayibalela nje izinto King Parker awubathathela abantu basiza bakhumule yonke lento balahle labantu this is Baba Dotela basizobojaba ubaba Dotela kuzohamba ke ngiya eMozambique izathu ukuthi ngihambe ngifuna lento zamabhebeza ziphelele zonke ngoba ngifuna namhlanje I want to be a father of the nation, Baba Wesizwe. I want to be a father of the nation, Baba Ojabulile, the father who is happy. But you haven't tested me. Touch my nerve. I will change your status quo. Mina, I came to a resolution whereby ngingasakubukile ukuthi uphethe ibillion. Sengibuka ukuthi uza nephi ID concept that if ingasebenza kahle ungaba rich. Awungilalela. Ngifuna umuntu mina on a concept and an idea uthi Baba Dotela I have this idea but my ideas keep on melting out before reaching out to my hands. I need to grab those opportunities. This is Baba Dotela uneyisebenza uyayazi lonto umkama kangiphekile isikhaftini mina yazi lonto nginonkosikazi wethu yazi lonto uyazi ukuthi I'm proud uyazi ukuthi nginamfana uyazi umzukulu wami kuphela umfana because I'm Baba Dotela. Let me call one of my workers to bring me food. Awungenisa ukudla kwami uyeke lento yenzame ekuthuma futhi. Lo Dotela ozilungile uthi ukuphi kwami? Hayi ngijwayela kabi nje leyana. Angikwazi ke George uqala apha amasalad uqala. Nangayiza. Hayi ngifuna amasalad George ngiyazi lento yenza wena. Abeka lapha George kuzokubiza bese ngidinga. Okay. Hayi. Wena ufika ngo9 emsebenzini bengithi ngenzela into edliwayo futhi awuyenzi.
Izenze uJosh ekhanda ugesi. Izenze uJosh ekhanda ugesi. Ay ngeke. Wejosh buka lo muntu akaningi nje into engizodla ngayo. Hayi ngeke ngisebenza nabanye abantu la. Ay abantu bakamthembu ngibazi. Bakithi uke wadla isalad lodwa. Udle nje isalad lodwa. Wagcina kwikhampani ANC. Nagcina kwisela 17. Ngihamba no Brian Mkhotso. Into imali asirini menze isiphukuphuku. Ngithi ndemkhampanela and then ngimenze isiphukuphuku. Umselo safana kubulala ngenduku lokho ushanga lo Brian Mkhotso. Kuye kulokuhleka into engekho. Ya isalad le. Ukulidla nje lodwa isalad. Ngapho beke Red Bull ngapho. Ngapho beke Trophy. Ngapho manje. Ngapho beke dadweni. Ngimvalele ngotela bengisuka la ngiyana. Abasebenzi bami ngizopretenda ngathi kune meeting engiyiphuthumayo. Ibe ngimhamba ngisa. Hamba ngeqiniso. Ngimdedele udadweni. Ngiyadlala iboso ufuna ube yitswarami ngempela. But this is Babu Daughter, this is about Jamila. Impilo ifuna ibenje. Impilo ifuna ibenje. Uyiphile impilo. Phila impilo. Unkosikazi wakho. Let me talk about your wife. Your wife, it is a female partner in your house, and your wife is your spouse. Did you know that? Your wife is your spouse. What I mean by a spouse, your wife is not a maid. Your wife has a right to request for a maid. Please learn that. I'm teaching you. You are 32 years old. You're going to get married when you're 37 years old. You must know that you are not married to a maid. You're married to your spouse that you love. Those things are very, very important for us, people who've been married for 30 years, to tell you that. My child is 28 years old. My child is 28 years old. Yes. Listen to me carefully. Your wife is not your maid. Your wife is not a gardener. Your wife is not a pet gardener. Unkosikazi wakho akayena ukukhiphe imbuzi, okuphakela inkukhu, okuphakela izinja. Your wife is not here for that, or not there for that. Your wife is to ascertain love from you. Unkosikazi wakho has got the right okucela umuntu ozomsiza. So-called a maid. Your wife has a right ukucela umfana ozokwelusa, akhiphe imbuzi. Your wife has a right to do that. Now sifana sinjele ngoba lezi zinto ninanitshelwanga zona. This is Babu Daughter. Lapha kithi ngicela ukukhuluma iqiniso njengomuntu eshifana, njengomuntu efa. Can a person who works and become very rich? Can a person who's working can be very rich? Ngifuna lento siyilungise because njengoba sikwi-social media, we drive everything and then we mislead people nge-information eyibogus. Esithi if usebenza, everybody who's working will die poor. Let's correct that notion. Angichaze lento lena. There are jobs that you do. Let me start afresh. There are jobs that you can practice or that you can do that cannot acquire you to be employed. Instead, you be hired to render your services that you are skilled on. You understand? Kunemsebenzi othi wena uma qualified yona ucelwa zinkampani ukuthi sicela uzosisiza lana. Cyber security. You don't work for a company, you work for companies. You monetize a lot of companies. You understand? Ngalondlela kunemsebenzi enjalo. Ngifuna siyisusele notion ukuthi ufana abantu bagxisha igubhu noma bengazidingi. Kunemsebenzi, and let's prove a chartered accountant. A chartered accountant always die very rich. As long as spelling
A chartered accountant always die very rich. You understand what I'm trying to say to you? That is a chartered accountant. Comes to Microsoft computer science engineers. Microsoft computer science engineers. Those people who have studied Microsoft computer science engineering, they are called engineers. Don't make a mistake there. Labo bantu, by far, they are not looking for a job. There are companies who are begging them to come and help them, not work for them, and help them. Microsoft Computer Science Engineering, Microsoft Computer Science Technology. Labo bantu labo basiza kakhulu nge-network. Just in networks, nama Wi-Fi's, nan, and we use nama fiber cables. We need those people. The companies don't ask them to come and work for them. The companies beg them to come and help them, and they'll pay them the remuneration, not a wages or not a salary. Wabalila ama-CAs, ama-engineers, sinabantu ekuthiwa ama-senior counsels, kwa-legal fraternity, senior counsels, senior advocates. Labo bantu labo, they don't work. Wena oza kuyena, uzomcela ucela kusize ngokuthi, and you'll pay him as much as efuna. Sizama ukuprove ukuthi we should not be gaslighting abantu abasebenza bonke. You understand? Lento ufuna siyiveze ukuthi robot engineers, robot and coding engineers, those people, they don't work. They don't work. Njoba ubona kune robot laka Honda, laka Total, companies, they are asking them to come and help them to engineer and construct and code the robots for them. Not that they are employed by Honda. No, they are not employed by. We as abantu abamnyama, we have to tell each other the truth. You don't have to go to when jalos usebenzisa umoto in order for you at work to prosper. At work to prosper. There are people who are made to be at work and prosper at work because of their skills that they attained in the academic field. They don't need umuthi. They don't need umuthi. Ngizama ukubulala le notion ezothi bonke abantu abasebenzayo they'll die poor. We got a proof that tells us that those people are rich. They are rich. They are rich. I mean like rich. But they don't show up. They are rich. Yeah, that is people. Those are people. Ngifuna ukubuyela ke kule nto yobunyanga. Ngoba angifuni ukukhuluma sangathi angilidli salad. Hayi kahle ebamba le nto ulayini umhlophe nawo. Ngizame ukuprove something. Ngizame ukuprove something. Uyazi kunomuthi ekuthiwa lento esiyidla esithi ishaladi noma iswele lento ekuthiwa ishaladi leyinyoka lezi silitshalo. Lento imnandi siyayipheka sidla. Do you know ukuthi njoba ngakhe umayime wemali. Umayime wemali ufakwe ishaladi. Liyanto nje kuthiwa yisweli kahle kahle kuthiwa umsweli. Umuntu oswele. Musetshenzwa ngale yanto umayime wemali ngekunika ngo-5,700 ngizofuna ukuthi ube nediscipline. I repeat, ngizofuna ukuthi ube nediscipline. Ngikusebenze ube discipline uyenze lento engiyishoyo because it's only intended to help you, not to mock you, but to help you. Ngizokunika ke ishaladeli, ngizokunika ke umayime ke uma kunika ngo-5,700 but ngigaranti ukuthi ebabudodela can you put a drawing that you are guaranteed that njengoba ngisenza umayime njengoba ngizama ukuthenga imoto I will finally having a car. You are already having a car. You are already having a car. All you need is to increase your credit score. All you need to connect with the right people.
kunamabhenki akunama-car dealers akwaziyo ukuscrutinize izinto ngendlela. You need to mayimeke. When you pitch to those people, they'll play around, and finally you'll get a car with a high installment. I repeat, you'll get a car with a high installment. Mahindra KUV 100. This is Babu Hotel. When I purchased that car as a brand new, angisebenza umuthi. My credit score was bad. Ngangithathe ifoni kwabanye ohlama baseGoli ababhoga sabantu ngamafoni mase ifika la ifoni ayina airtime ayina network ukuthi mase ngiyibuyisela kubona bayithatha emva kwaloko bathi you signed a contract with us, we have to pay us for 3 years and akho mali etheni ekhokhayo khokha 200 and something but ukusala they just scamming you and mase baku blacklist futhi kalondlela was blacklisted but I used umuthi ngayithola imoto. Nawe sokunika kumuntu uthola into zakho zenzeke. But into ebhlungu ke ukusiza abantu abangenayo mentality ukuthi one day they have to be independent. Bayabhlungu ke labantu abanento esibithi workaholic minded. Kubhlungu ke lento leyo. Ususebenza njengomsakazi radio station. We are more than 15 years now. Awucabangi wena. Awukufikele ngokuthi uqala ufundisa ingane i-radio. Awucabangi lokho. Kunabantwana ngempela abazama ukungena ama-community radio stations abazi ukuthi bazongena kanjani bano-matric phela nomsindo but wena i-experience usungakwazi ukuhlala phansi ufundisa umuntu i-radio about i-radio because you know a lot about i-radio akukazi ukufikele lokho because ngizama ukususa lento skim up lento esibiza ukuthi i-work mentality or workaholic engqondweni ukuthi njalo nje wena ufika ufika 30 minutes 40 minutes lele because ayikho into ecabanga ngayenye it's work. No, njoba umsakazi njengamanje akuqaleke manje na ke ufundise abantwana abafuna ukungena ama community radio station, build them, introduce yourself kuma radio station before abantu baqasha ake ninginike bona ke nitrainele bona. Hamba uyotraina nalabo asebevese sema radio station utshengise ikhono lakho as umsakazi, we respect you and we like your voice. Ngeke uhlale ku breakfast show uzobanjwa inkunzi. Ugcina ungasakwazi ukuvela private ngoba indawo hamba kuyona ubanjwa inkunzi. Uzobanjwa inkunzi yokwenzana eredweni. Umntala manje. You already 22 years eredweni. This is Babu Hotel. Yeah, la ake sikhulume lana. Ngifuna ukudlala into phambi kwenu. Usase lo kudla khuphuka naso senge right. Uthathe lo uphinde emuva lo. Nika lo lapha e10 nje yeneza ngapha. Lo se10 1 eza ngapha yena wanihlala ngale. Bakithi lana ngisafuna isikhulumeni into eserious. Siyeke nje into zokudlala. Kunomuntu okay, siqala. Kunomuntu that has made you an orphan. Kunomuntu namhlanje that has allowed to accept ukuthi you'll have stepfathers as long uma wakhe esaphila. You will always have stepfathers around you. Call them omalume. Uma wakho is so young as well. Ukuthi cannot have a partner or a person akhuluma naye. That person who has made you an orphan. Kunomuntu okwazi ukwenza wena umfelokazi. Kunomuntu okwazi ukwenza wena umfelokazi. We will remember the day owathola ngayo ifoni ekuthiwa are you Mrs. Duma? What yes was this? Uyezwa icall ngemuva ukuthi lo muntu ofonayo ukukhuluma over. Owazi kwenzekeni yini uboshiwe yini kwenzekeni mase bethi
Is it possible for you ukuphuthuma kwi-junction, okay junction? Lapha umama wakho akanayo imoto, uthola le call, ubiza umakhelwane usiyamphutha umakhelwane angazi kwenzekeni, I got a call akanoma amaphoyisa noma ubaba uboshwe noma yini, kuthiwa ngiphume okay junction. When you get there, there are 4 ambulances. The road is cordon. The blood is everywhere. You remember that very well. You refuse to believe that could be your husband that is there. There are 4 of them heavily wounded. Your husband has been bulleted more than 5 times. That person has been arrested. You see the suspect there, Evening. He doesn't want to look at you. He doesn't want to look at you. Through technicalities, isibhamu esidubula umkhwena wakho bekuyi-AK. Isibhamu esibanjwe kena bekuyi-9. Umshawa ilahli 9 i-AK wasala ne-9. Bayithatha i-9 i-AK babhida nayo lova ngoba lento ibikhandiwe. Bashawe bonke emotweni kodwa umkhwena wakho benza short clean again ngoba uyena obeyisubject. Base bayithatha i-AK wasala ne-9 wabanjwa. Kanti uyazibambisa. Ubhida umkhondo uthi ngaloko kujahwa igebengu. Namhlanje lo muntu uhamba icala namhlanje and uyatola ngoba isibhamu esidubulile akusona abanjwe naso. Isibhamu esidubulile sisemthethweni sakhe. Une license holder leso sibhamu. Ngalondlela lo muntu uyaphila. It ain't going to happen. You remember the day it was Wednesday at 11:30. You remember very well. Tell me which day was it? Ngalolo suku ufuna sidile naye. Ngalolo suku ufuna sidile naye. You cannot be eating amagwenya 4 days in a week. Eres was kahle ukuthi I am eating this. I am like this today, but my father was a fighter. Today I'm an orphan. Ngiyintandane. Ngikwazi namhlanje ukubekezelela abantu ade ngengikwazi babekezelele. I tolerate even nonsense so that I can survive. Namhlanje uyakhumbula lolo suku that when uma ekufona ethi ngicela nicishe iredio lapho. Makwenza njalo afika awuyisa iswish ikhishi kube mnyama yonke into, cishe yonke into. Uthi uyeza makho uyakhala. Baba ngoba mdubulile. Baba wakho mamdubulile. Ungakholwa. Uyitshela wena ukuthi iroof iyavuleka isazobe ivaleke. Uthi ma cannot be serious. My dad was nice. My dad never fight anyone. Those people, we need to deal with them. We need to deal with them. We need to deal with them precisely. Uzofika la kumina ungithengele iCoca-Cola. Musu ngitholela ibhodlela leSmirnoff. Iliniphu leli elifayo kodwa ngifuna leli elifayo. Ufake iCoca-Cola ibe u-half. Ufake ama-razor abe u-3. Ufake wabhende kanje ayangena abe u-3. Ufake izinalithi zibe u-3. Thatha igama lakhe. Ulibhale ngepeni elimnyama 7 times. Fake la phakathi umuso zakhe bakudodela ufike usukuphethe. Angifuni ufike usungibhayizela, fike usukuphethe. Fike usukuphethe. Sikwenzele ifilimu. Idlale ifilimu ingashintshoko ingapheli. Idlale ifilimu ingapheli. Mhlazane ehamba ngeke uzukholwe. Uma efake icici uyofica la kwisini yakhe kugobe icici. Amaphathi emoto bekhishwa kuyena emzimbeni. I-headrest le uyobe ikhishwa la ingene la yaphuma la. Mesosebenzisa umuthi aggressive and brutally. It because of what they did my parents ethu. You cannot be living in a rented property today because certain people, certain individuals, they've killed your child. Owawuthemba ukuthi njoba lengane iphoyisa nje sesizophuma exakekeni. Namhlanje uhlala emqashweni. Yathi mishona ingane yakhe iphoyisa nakhishwa ngoba isakwazi ukukhokha ifile ingane yakho. This is Baba Dokotela. When you put this thing, you must be aggressive. We must be aggressive.
We must be aggressive. Mengikunika ke lo msebenzi wekhokhi uzowathola lamabhodlela azabe u7 ngoba lento ufuna uyenze 7 days ngokuhlukahlukana kwayo. Yenze 7 days. We must be aggressive because those people never like us. Those people, they wanted us to be poor and sick. Poor and sick because of abantu bill. It's not going to happen. Yeah, bakithi, this is Babu Dotela. I'm sorry ukuthi ngibe emotional, but I know into abayenzayo. I remember very well. It was 19 blah blah blah. We got a call ukuthi uba mncane bamnqumise kwembuzi. Safika igazi ku round ayilele kuona ligcwele odongweni. Ugazi bemnquma igazi ligcwele odongweni. Kwakumfana wakasibanibani nomfana wakasibanibani, but there were 5 bebonke. I remember very well. There were 5 bebonke. Bamnquma njengembuzi. Bakithi abenzi bobubi they must pay. Abenzi bobubi they must pay. Abenzi bobubi they must pay, but they must pay brutally. Brutally. They must pay. Ngifuna ukwakhela inyathelo. Awukwazi ukuthi ungaba nengane egraduate ku-teaching, kanti usebenza engadini utshala, kanti usebenza emzini yabantu ukuthi le ngane ibe nako enako namhlanje, mhlazana igraduate kube khona umuntu ozokhuluma amasemba. Athi bengeke phela engagraduate. Angithi unini ubehamba enza ukuthi emzini yabantu. Awukwazi ulala nandoda yamuntu, kodwa namhlanje nganakho igraduate. You cannot be buying a car. You cannot be buying a car. And kube khona ama footstep ebusuku osukezwe egcekeni. Wena njalo uma ufikele ngolwesihlanu ekhaya uzophinda ekhaya ngesonto. Uzobuyela emsebenzini ngesonto. Kuba khona ama footstep owezwayo ebusuku. Umuntu uyababuza nihleze nizwa lento ebusuku. Baba siyazi nathi kodwa umuntu lo hamba egcekeni. Ngikukhandele inyathelo. Ngikukhandele inyathelo. Inyathelo ngenze konke kwabesazindleni zami because angikuthembi nawe. Nawe angikuthembi ukuthi ungakwazi ukungenzela lento. Inyathelo lifuna sithole imvukuzane. Wena mengithi thola imvukuzane uzomtshela la uhlala khona ayikho imvukuzane, kodwa abathakathi bakhona. Abathakathi bayithola imvukuzane. Imvukuzane iyenza ukuthi abantu balale. Ushisa imvukuzane kanye nesikhumba salento. Ushisa imvukuzane kanye nesikhumba salento uma ufuna abantu balale. Wenza into oyithandayo emzini wakho. Akuzokwenzeka ke lokho. Lento ufuna ngithole imvukuzane, inhlabathi emvukuzane. Mase ngifake lo muthi. Angisuthi ngithini? Mase ngifake lo muthi. Mase ngikunika inyathelo. Ngithi mina ngolwesihlanu, ngolwesine, ngolwesihlanu, umgqibelo uyachela ngalento. Uyachela ngenyathelo. Umuntu osuke enyathele lapho, there is no way ukuthi angasinda. Umthakathi ongene ngenhliziyo embi yokuzoganga egcekeni lakho njengoba uzoba nomsebenzi nje akekho ongazi ukuthi uyahlaba. Uzokufika ke umthakathi. Uyachela ekseni, uyachela emini kuzofika abantu uzoba nomsebenzi. Ukuthi owakabani lo muntu uthina singene lapho uvese uzoshona. Ngitheni? Ngithemba ukuthi owakabani lo mthakathi asingene lapho uvese uzoshona. Inyathelo ke akuwona umuthi engavusene ngithi mina ngizoya library ngothenga. Cha. I've taken a drastic decision. Nginabasebenzi abaningi. Ngithathe oyedwa wasedazini okaDlamini ekuthiwa uMnguni. Ngamnika imoto. Ngathi Mnguni uzoya ngithe akaqale eMnamaneni awubheke lapha eMnamaneni utshele ukuthi kuphi nendawo eMnamaneni. Ngaye akathi akayendulwini kwesiphakathi awubheke emfundeni uma engawutholi lapha ayewubheka oqaqeni. Uma engawutholi lapha akhuphukele kangcola akhuphule kagxangene azafike kabashayilanga ngeke angawutholi lo muthi loyo. Ngoba asifuni ukushaya abantu ngomuthi ogcwele ulwandle ngomuthi oweak. Ufuna sibashaya abantu nje ngomuthi. Lo muntu loyo inyathelo ke leli silaka. Umeke wanyathela egcekeni. Umeke wanyathela egcekeni umngcwabo wakho ngeweekend.
uzoshona. Yeah. Lana ke ngifuna ukuthi simshaye nje umuntu but simshaye sazi ukuthi simshayelana. Simshaye sazi ukuthi simshayelane. Engifuna ukubasiza abantu, ngifuna ukusiza umuntu ngempela esimbona ukuthi lo muntu uxakanisekile. Ngifuna uma uhamba icala eli-serious, it is your responsibility ukuthi uhambe uyongitholela amakhizane enja awu-7 that will cover 7 days of the week. Hayi inkomo awenja. Uma usuza nawo kubabudokotela uthi babudokotela anginalutho nanka amasente kunawo. Angisho ukuthi mina phatha 1 billion. Babudokotela anginalutho nanka amasente nawo. Uma ngiboshwa la le ngane zami zizoba yini? I understand ukuthi there are breadwinners. No, don't be emotional. Don't be emotional. There are breadwinners. Abahamba amacala. There are breadwinners abahamba amacala abanezingane ezigulayo ezidepende kubona ngokwe-medical aid. Bahamba amacala. La macala ngathi mebagweba abane ku-life in prison. I understand kunomuntu manje ohamba icala labangani bakhe abamnika ulift ngepholo. Kanti ipholo lincinziwe. Basaliza uthi lishana. Babanjwa amaphoyisa abamisa abadubula. The lapho lishawu pavement ipholo bethi babaleka nawo wathi yaphuma badubuleka bonke. Uma bedubuleka akusahlukaniswa umuntu uthi ubani ongesikebe nawane egazi njengabantu bonke. Lo mntwana lo uhambo ilento izomthatha u15 years ememnika. Lo mntwana sithembele kuyena la ekhaya. Akaza ntshontshe imoto. Waliftwa abantu abaronge. Labo bantu labo I need them ukuthi ba understand mesikhuluma ngabo sikhuluma ngani. And then angifuni uma ufika la kumina kufike ne mindset ethi babudokotela anginamali. Angikhuluma nginamali wena uyejele. Wena uyejele. Bengafuni ubasiza abantu abanamacala ngoba namanje futhi ngiselimited. Umuntu othi akayithola ibail because lento ayenzile amaphoyisa they contested ibail yakhe. Yeah, ingakho kwayithola ibail. Ngeze ngikwakhele nawe futhi. Ngifuna mina umuntu ozenzela yena izinto ngaphandle othi babudokotela ngayithola ibail and then ngiyabona kwamali ummeli kuzoshaya isikhathi ukuthi ngabusabe nayo. Those people they are ngifuna bafike ke kodwa fika kumina ucordial uthole lamakhizane lawa abe u7 uphathe lo mali leyo oyiphethe sizobonisana ukuthi le mali umucabanga wena ngakhipha umuntu ejele. Le mali ekoyiphethe lamasimbu aphethe lo dodi lo uphethe sungakhipha umuntu ejele. Thatha imali yakho uhambe nayo uyinika ibosho ejele phela kanjalo uxoxe futhi. Lana ngiphethe angengiphuzele lento khona into engifuna ukunika yona. La ngifuna ukukutshela uma ngikunika umuthi wecala it is not cosmetic. It is not what? Wena khuluma nawe ngithi mina it is not cosmetic. Umuthi wecala kunjalo is not cosmetic. Ngizokunika umuthi. Lalela. Lo muthi lona owecala owakho. It is a true case breaker. Lo muthi wani owecala it is a true case breaker. Uma usebenzisa lo muthi ufuna ufake la toilet khona. La ngemuva ezinqeni ubambe ngezinqa kanje umenxe. Ufaka usuka ekhaya, hayi ungena enkantolo. Ufaka usuka ekhaya. Ushukane kanje emzimbeni uzobalance kahle. Usarkwazi uma usufika enkantolo ufakile lo muthi. Lo muthi uzowusebenzisa njalo uma enkantolo. Uma selihoxile icala seliphelile icala, ngicela ubuyise ngoba akuwona umuthi omuhle. Cela ubuyise. Celani? Cela ubuyise. Uzobuyisa ke lo muthi ke mase kunendlela efuna ngiwudestroy ngayo ngoba uzowuthatha kwenze lento eyenzayo livuke icala mase liyakunquma. Lenze njani icala livuke icala mase liyakunquma.
kufuneka lo muthi ubuye uze mina mase ngenza lento ekufuna ngikwenze kuwona musu ngikhokhela futhi imali yami engisuke ngiyifunile. This is Babu Dr. Voices Bojalo mfana umthatha ekhethe umzulu amanqinisa ngisona futhi ngixolisa. Sibonga kakhulu. This is Babu Dr. Siyathoba.